Sanibonani ninjani? Weyingane zakwethu. Cha. Ngixolise nje u kwabazobuka mhlambe nabazolalela kabi kulokhu. Kodwa kubalekile ukuthi umuntu makaliveze uvo futhi noma ukucabanga noma into eyilona nje iqiniso ngempela ngempela ngalento. Njengoba ngikhona nje nami ngicula, kwakunabantu ababecula ngaphambilini esasibukela kubo bewubhuti nobaba njalo njalo, esafika becula. Umhlaba ongenjena ke becula, umhlaba kuyajika ngaso sonke isikhathi. Ngicabanga ukuthi ekuhlakanipheni kwami nasekuqaleni nje impela kokujula kokulalela umculo kaMaskandi, zaziningi ingoma ezazikhona ngalesa sikhathi, kuze kufikele manje nezazikhona engaphumanga mina mhlambe ngihlakaniphile, kodwa engafica nje ngilalela zikhona kuMaskandi, kodwa ezaziwa ubuciko bokukhomba ukuthi abaculi bakaMaskandi bayamaciko. Ngizoya nje kakhulu kumuntu engicabanga ukuthi ngimlalele kakhulu, futhi ngicabanga ukuthi generation yami yamlalela kakhulu, uMgqumeni. UMgqumeni ucule kakhulu, angicabanga ukuthi khona into eyokuphila emhlabeni angazange acule ngayo ethinta nje umuntu ophilayo. Ayikho into angazange acule ngayo kakhulu. Uma ngihlehla nyova ngimlalela, akazange ebe umuntu futhi ke bona kwakwabantu abasuka esigabeni la ngempela singathi umculo nomnsizwa bebusande nje kakhulu, ikakhulu futhi ingakangeni lento yesilungu kakhulu. Umculo wabo ugxile kakhulu emakhaya, becula ngokweshela, becula ngeyintombi, becula nayo yonke into, bengapheli-ke indaba yentombi uMgqumeni, into zothando ngoba umuntu obesemncane ukakhulu futhi esakholelwa othandweni, kodwa futhi ngesimo sokuthi uculela abantu aphinde angene nje nasempilweni abe umfelokazi, ubekwazi uMgqumeni engomeni yakhe aphenduke abe umfelokazi, aphenduke abe yintombi eseshelwa, aphenduke abe yiqhikiza intombi esake yaqoma, aphenduke abe umama ozela, aphenduke abe yiyo yonke into ongayicabanga. Okuwumculi ke, umculi uyakwenza lokho, ngoba uma ucula ngaso sonke isikhathi not ukuthi usuke ucula ngawe, kodwa uye ubheke yonke into esuke ikhona yenzakala ngaleso sikhathi. Wena uma umculi ufuna uphenduke ube isigebengu, uma ukuthi uba isigebengu uphenduke ube liphoyisa, uphenduke ube yiyo yonke into ekhona. Ayikho into ethi uma umculi ufuna ucule ngeinduku neyigusha, njoba kusho inhlikinhliki le yentshebe yangapha kwaNongoma, ebe ngiyihlonipha kakhulu. Amazwi anjengala bengalindele kwinhlikinhliki. So ke inhlikinhliki ngicabanga ukuthi ayinalo ulwazi oluthini. Yebo, yona iyafundisa ngendlela efundisa ngayo in terms of mhlambe kule nto yeyinduku, uyabona, kodwa sikwazi ukuthi ngoba nakho sibuye emakhaya sizinzwa, sesizothi masingena e-studio ngaso sonke isikhathi ebese socula ngeyigusha zayo, sicule ngayo yonke into yayo le ecabanga ukuthi yona mhlambe kufanele ukuba masicule ngayo njengabaculi. Engingakusho nje, inhlikinhliki mhlambe khona ebefuna ukukusho, inhlikinhliki ayizange benolwazi olwanele lokuthi yini okufanele ikhulume ngempela, ayibazi ke nanobuciko bokucula ukuthi buyini. Inhlikinhliki ayihlale la ehleli khona, inga inganyakazi kakhulu, ngoba ngibone ngathi igcina isinyathela nala kungafanele khona, ngoba indoda bese engiyihloniphayo mina inhlikinhliki, uyabona. So ke baba, ayikho lento oyikhulumayo ukuthi ngempela ngempela kufanele ukuthi thina sicule ngeyinduku zakho, ukuthi wena manje wena sesocula sithini ke manje, ngoba phela kuzophela ukucula, akekho umuntu ongahlala elalele leyo nto. Uma umculi ufuna ugqoke sonke isimo somuntu ophilayo nongalala umculo, ingakho kufanele ukuthi ma ingoma ziwu-14 wonke umuntu ofika walalela i-album yami, noma bethi umama, noma bethi ugogo, noma bethi umkhulu, kodwa ifice into ethi ayibe isimo sakhe egqoka impilo yakhe njengoba injalo. So ke ubuciko obuyilobo ke lena ke futhi yokuthi ke ebesethi ke uyazi ukuthi ke abaculi angazi benzani kosentini. Ngicabanga ukuthi inhlikinhliki iyona yazi kangcono ke lapho, mhlawumbe futhi iyabazi nabantu ekhuluma ngabo kulolo daba, kodwa nje angicabanga ukuthi singabe kulesi sigaba sokuthi ngempela insizwa enkulu kangaka ngabe siyayiphendula. Mina ke njengeciko, uma kukhona indaba zakhe ezikhona mhlambe eh useyithola la kufanele ayithole khona. Bayazi abantu ukuthi mina umuntu maye nezindaba zakhe, indaba zakhe siye siveze kanjani. Kodwa nje bengidlula nje lapho bafowethu ukuthi cha, inhlikinhlika ayihlale phansi, bamba umthetho, ayiphume nje indabeni zamaskandi ngoba yazi lutho. Iyohlikiza intshebe la ihlikiza khona, hayi la kumaskandi. Cha, akazi lutho nje kumaskandi, uright nje, iphathele igusha zakhe, ayiphathele. Nhlikinhliki, hlala la uhlelo khona mfowethu, ngoba uzawusuke manje ebese ugxobeka kabi njengoba nje kukanjena nje, futhi umuntu ebhizi nama album, uyabo. Kanti siyakuhlonipha webhuti. Lena nje koyishoyo empela uyaphuma esandleni, uyaphuma nhlikinhliki mfowethu, angeke ngiqamba amanga. Kodwa ke lokho kushoyo ungadukisa isizwe ukuthi kufanele sicule ngalendlela isicula wena ufuna sicule ngayo, ngoba ngithanda induku zakho wena ke. Futhi okokuqala nje nawe uyazi ukuthi bakushaya idolo ngapha ezansi enhlikinhliki, njengoba nje nayo induku uyithanda nje, uyazi wena ukuthi bakushaya ngapha ezansi, uyazi bakushaya, zakushaya insizwa ngapha, lensizwa esala lesaphumula okuthula lokhuzana ubani, lensizwa ngapha ubani shona, lensizwa ngapha naye nje lekade ishona, ishonile, nuyazi naye, uyabona. Kodwa manje ngathi usuthinta iqanda e-wrong lapha kumaskandi. Bengithi nje hlala phansi baba, hlala phansi nje kahle, uyikamela intshebe yakho le enikizelayo ukuze nje ukwazi ukuba right, uyabona. Unganikizeli la kumaskandi, nikezela le kude. Siyabonga.